Lokela kuyama. Oh Jesus. Lokela kuwe. Lokela kuwe manje ubani? Lokela kuwe manje ubani? Wathatha bana manje. Athathwa nje. Alandwa manje nje. Walanda bani? Ngoba ayalandwa namanzi. Kodwa walanda bani? Oh Jesus. Ayathandazela namanzi. Athandazela ubani? Oh Jesus. Abhalwe ngezinye ishukushukisani ubani wabanikeza amanzi ubani awukulana umoya wasalwane sasikhathi lesibi lesiyabus ihloli moya noma bethi Jesu noma behlala le-report kodwa ihloli moya noma sebeyishukile izembatho sebefaka amazulu okholoni kodwa lihloli moya ubani lo kaphela imoya ngoba yonke imoya iza ngegama likaNkulunkulu kodwa kaphelani bazalwane ngoba namanje kukhona iy'fundiso zamanga ey'dukisayo kaphelani bazalwane isikhathi sokuqaphela lesi omzalwane qaphela soba inkinga yomzalwane kuney'fundiso zamanga kuney'fundiso zokukhohlisa kuney'fundiso zokuduka ofundayo izwi makaqaphela ukuthi isikhathini lesi sekujike nakade beshumayela lona lelivangeli bakuphendukezela ngenxa yey'mfundo zayo kaphelani Jesus. kaphelani ukuthi ubani kulelinye ibandla babeshumayela bese liyabaleka liyofunda imibhalo ukuthi ngempela lokhu kodwa namhlanje ngo-receive ngo-yes ngo-yebo ize uvume into ongayona kaphelani abanye banivumisa ngeyinyoka abanye khona beshisayo abantu bakhona beshumayela ufuthi ucha uyashisa kanti ushisa into engekho Oh Jesus. kaphelani ubona amazibiko zobani ophinde lapho utheni Jesu waphendula wathi kuye, uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu ngosazi nokuthi ubani wathi kuwe liphuzisi ucele kuye yena ekunikile amanzi aphilayo. singavala bazalwane ngakucele kuye akunika amanzi aphilayo shushu amanzi lawa owakha lapha emthonjeni akuwona okuphila amanzi kunamanzi noma neboshe elandwayo noma naboholi water alandwayo imdambiso nje ukuthi ugula manje uyilande lamanzi lawa asisize ngevikileli kodwa kulevikeza uphinde walande kodwa kukhona lamanye antelwayo othi masuwaphuzile bese ungasafaka yabo wona ungawukha ukusize namhlanje uvikezayo ngenyanga ephelele ngenyanga ezayo uqala ugula uphinde ulanda amani uthi uJesu baba wazi ngabe ucele kimi unikeza amanzi sokuphila ngamanzi owakhayo lawo akuwona okuphila ngamanzi owathengayo lawo akuwona okuphila ngamanzi owalanda bani akuwona okuphila uwe bokwazi ngabe ucele kimi Oh Jesus. ngizomthanda sona nomphindela wesifazane umuntu esengasho njani Wathi kuye, Nkosi, awuphethe lutho lokukhama. Nkosi awuphethe lutho lokhamanzi Umthombo ujulile. lo mthombo lo ujuliwe Wathatha phipho yamanzi aphilayo na Nkosi awuphethe lutho lokukhamanzi lo mthombo
kuthiwa kukhulunywa ngemithombo ekhona ekhowa amanzi, kodwa ayifani nalo mthombo. Oh, yes, Jesus. Ayifani nalo mthombo. Khona lo mthombo kodwa ayifani nalo mthombo. Lo mthombo ngesikhathi sabantu ayifani neminye imithombo. Lo ujulile lo. Noma ngabe uyawafuna lamanzi, kodwa uma unganawo umthandazo, unganalo iso, awukwazi ukufinyelela kumthombo. Lo mthombo lo ujulile lo mthombo. Kube awuphethe lutho Jesus. lokho amanzi.